yazi mkhulu amaqiniso ngizwa ngidabuka Dajulwa yini? Kunabantu abazongena ehlathini, kunabantu obadukisayo, kunabantu obatshela into engesiyo ekubeni umuntu omdala udukisa isizwe. Kunabantu abaningi abazoyeka ukukholwa, abazoyeka ukusonta, abazoyeka ukwazana noNkulunkulu noJesu ngenxa yakho. Kunabantu abaningi ozobalahlekisa. So ngizwa ngidabuka umuntu omdala uma ngabe edukisa isizwe. Uma kuyiqiniso ukuthi bazolandela uJesu. Akuyona iqiniso lelo. Mina futhi uma ngabe kuthiwa ngidukisa abantu, ikuphi kade okuqondile amanga? Ngaphela ngamanga la asiwaboni. Sizwa nje ngendawo ukuthi uJesu wenze ukuthi akekho ufazi ngangikhona mina akekho. Abantu abaningi mkhulu amaqiniso abanye bathi lo mkhulu udukisa isizwe, umdukisi. Bathi umkhulu amaqiniso ulahlekisa abantu. Mayinqondi incane ngasho njalo mayinqondi incane uchawu obadukisa abantu madoda umkhulu. Dukisa abantu mina ngikhuluma into ebonwa yizwe. uJesu uthi abazalwane bakhe abamthandayo baphume ebandleni lekaBushiri akekho lapho. Baphume kaShembe akekho lapho uJesu. Athi baphume kaZCC akekho lapho. Baphume Roman Catholic, baphume Jehovah's Witness akekho lapho. Bonke abasonta lapho baya esihogweni because the founders of all these churches, they are in hell right now. Ngekufakazi balento. Uyabona nje abantu bakwaShembe bayehlula. Bathi bakhuluma ngonyasi. Bathi luphi unyazi? Uthi nanti adoza ngokukhombisa nanti unyazi. Wena uzongisakumuphi uJesu? Ubufakazi bethu ukhuluma ngento oyaziyo. Uphi uJesu ongikhomisa yena? AbakwaShembe bathi nanti unyazi. Ulibone ngamehlo ngosi washabelulu. Wena upho wakho ukhuluma ngaye. Uzwa nje ngongizwa nawe usiyaqinisa, uzwe nje ngongizwa. Kusho ukuthi niyongena weni izimpumputhe zodwa. Uzwe nje ngongizwa nawe usiyaqinisa. Sokwaphela iminyaka ngithi engaphekwe inkulungwane uJesu adlule emhlabeni. So kubukhuni ukuthi ngingakusa kuyena ongakukhombisa yena ngoba kasekho. Asihlangene nalutho ukuthi uJesu akalona idlozi lethu. Uyidlozi lakwaJuda uJesu. Akalona idlozi lethu. Uma idlozi lethu akebe khona ngishiphi shop lithi lenza ibrayi lenzela uJesu. Noma lenza umsebenzi, noma lenza itiye, noma hlaba inkomo, noma hlaba inkomo lithi lenzela uJesu. Uma idlozi lethu akwenzeki ngani ngoba kalona idlozi lethu. Umuntu usabela idlozi lakhe. uJesu wafela mina nawe. Cha, mina kangifelanga. Mafela mina ngangikhomphisana nawe. Esami lesibesini. Bayeke bonke abantu sibesi nyathi nasi. Shuthi wena uthi angazi uzokumbona athi mayethi nasi. Amanga ahlaza. Shuthi wena uthi ezimkhulu amaqiniso uJesu akufelanga wena. Cha. Wayefela yena. Noma ubani ngishiphi shop elikhulu lifela lona. Uthi ke uJesu. Mangithi uJesu ne? Ngimbonile akusubaba. Akusubaba. It's a gentleman. Mina ngimdala kuye ukuya by this world. Mina ngina 53. Ushone under 33. Yes. Umude. Wambona ukuthi bekuwumjuda emhlabeni. So uhambe ngale image le ukubuyela ezulwini. Image uhambe ngumzimba wakhe ukuya ezulwini. So he is the same. Kodwa uyachinja. Makafuna ukuchinja kube umlilo. Ubona ukuthi nangu uhlizela kodwa umlilo. Mawumbheka umzimba wakhe uyawa. Amadolo wakhe ayaguqa. Immediately akakutsheli your nature yakutshela ukuthi this one is God.